Yabona lento le yokusonta nalento yokuthanda uNkulunkulu. Ifana nokuthanda indoda. Leyo nto leyo. Fanele ihambisana nokuba isidumdumanyana. Ngeke futhi ilunge mangabe ungezoba isidumdumanyana. Lento leyo ukuthi ubikholwa wena uthanda uNkulunkulu. Into eyidomu kahle kahle lento le yokukholwa uthande uNkulunkulu. Into yomangqungqu kahle kahle fanele ungasi ekhanda mangabe uzothanda uNkulunkulu ukuze lento ilunge nabantu bekuthande nabantu babe convinced ukuthi ngempela uyikholwa. Kumele kube ngathi isiduma opotiyananyana ngazi ukuthi nguzincincinyana yabo ngathi khona la kuhambe kuphinde kungakhali kahle khona kuphinde kushode khona bese ke beyakuvulvaya ke bese ke beyakuthanda ke bese beyasho ukuthi hayi cha uyasonta ngempela hayi umzalwane ngempela baze basho hayi siwofakaze thina ngempela nangu umuntu umntwana kaNkulunkulu lo basuke sebeqedileke ngawe basuke sebekuphethe ngempela ke lapho mase bekwazi ukufakaza ukuthi yithi ofakazi umuntu waNkulunkulu ngempela lo usuke usubakhombise ngempela ukuthi ngala ngathi kuncinyana la ngazi ukuthi qinqing la yabo kufana nama relationship nomshado angifuni nje ukukhohlisa angimele usise kakhulu ngeke kulunge ngoba ngeke kube neyinkunzi ezimbili esibayeni iqiniso nje lelo elimile elingeke lishintshwe ilutho emshadweni emendweni kwi-relationship khona kumele kube kuncinyana la kube ngazothi i-frontal lobe i-damaged kancane ukuze leyo nto ilunge ngeke ukwazi ukuthi uma uclever kakhulu uma uhlakaniphe kakhulu uma usiyazi kakhulu uthi wena uzokwakha umuzi uzomisa umendo kuzoshadiwa kube nama relationship ngeke kulunge nanjalo ke nalento yesonto fanele ngazi ukuthi ziyamporoma kancane yabo uze bathi ke hawu Nkosi yami sibusisiwe isandla esiphayo Nkosi yami ngiyabonga Ncegu lapho ke uzoboleka imali yakho yokugcina and ngeke aphinda ibuyise khohlwa nje ileyo mali munike ukhohlwe bese uyakhohlwa iyona nje umtshela ukuthi uyamupha ngobani ungumangqungqu and uzosebenzisa iBhayibheli namavesi ukuthi wena akwenze njani akuluthe injalo ke nje indaba ngike ngaphatha iBhayibheli lami nali this morning ngakhumbula leli Bhayibheli ukuthi njalo mangilibuka ngicabanga istory la ekwathi ngidayisa indlu iclient lami la ngithengela nali iBhayibheli phela lizongibonga la ngithengela nje iBhayibheli lathi mkhundlondlo Ncegu nakho ke umthandazi wami othandazayo ngiyazi uzothanda iBhayibheli awungijabule phela hawu hey nali client lami lingithengela into engiyithandayo liyangazi ukuthi ngithandani makufika isikhathi sokuthi kudayiswe indlu phela kusayinwa amaphepha kucloswe ideal hayi wama ngeenyawo umuntu wami akasafuni ukuthi asayine ngeke icommission iagent icommission ngeke nje hawu akasafuni ukukhokhela iagent icommission le ukuthi maqala kudayiswa indlu kuvunyelwane ngani ngayo manje hawu sekuyicommission hawu ngangihola iBhayibheli ngahola iBhayibheli ngokudayisa indlu angifani nalawa amanye ama-agents athola i-commission ukuthi udayise indlu ikhampani oyisebenzelayo your property agency that you are operating under ithole i-commission bese ke iyaholela from leyo commission phela ngoba kade isebenza yenza marketing iadvertiser yenza wenani yenza wena ama property shows yenza wena ama viewings yenza wena ama screenings in bese ke ithola leyo commission ekusuke kuvunyelelene ngayo eqaleni bese ke wena uzoholelwa ileyo company yakho ke sithi nakho ke usebenzile agent wenzile umsebenzi uyidayisile indlu hawu akasafuna ukusayina isale siyaphazamiseka hayi ngeke icommission hawu sonke lesikhathi kanti uyangifunda umuntu ngithanda isonto ngithanda uNkulunkulu Jehova sibawoti sengihola nali iBhayibheli kwakuumholo wami kodwa ke asikho lapho simi ezwini and nali iBhayibheli lona solisebenzisa asikho ezintweni eziningi kodwa ke ngifuna wazi ukuthi
musa wena ukukholwa bese uze ube umangqungqu ube iground lokudlalela abantu. uNkulunkulu akukho nagodwa indawo ungalifunda leli Bible uqala eqaleni uzophuma ngale. Ayikho neyodwa indawo ethi iba isithuphethu. Alikho izwi. Akukho ndawo la ezwini la ukuthi wena iba isiwula. Kahle kahle uNkulunkulu akasifuni isiwula. uNkulunkulu akasifuni isiwula. Uyasinyanya, uyasizonda. Ivila, isiwula, ilokhu nalokhu. Yizo zonke uNkulunkulu lezo zinto angayifuna. Akazi athi uNkulunkulu iba isithuphethu. Kodwa ke izwi lakhe lithi Psalm 68 verse 1, God's majestic power. God arises, his enemies scatter, and those who hate him flee from his presence. As smoke is blown away, so you blow them away. As wax melts before the fire, so the wicked are destroyed before God. But the righteous are glad. They rejoice before God and celebrate with joy. Sing to God, sing praises to his name. Exalt him who rides on the clouds. His name is the Lord, and celebrate before him. Ibuko phela. God in his holy dwelling is a father of the fatherless and a champion of widows. God provides homes for those who are deserted. He leads out the prisoners to prosperity, but the rebellious live in a scorched land. God, when you went out before your people, when you marched through the desert, the earth trembled and the skies poured rain before God, the God of Sinai, before God, the God of Israel. You, God, showered abundant rain. You revived your inheritance when it languished. Your people settled in it. God, you provided for the poor by your goodness. Angizokwanda kakhulu ngamazwi la. Ngizothi mina dlana nali izwi ekseni uqale usuku nganali izwi eliyinduduzo. Izwi laNkulunkulu liyinduduzo, lilento le ekunika amandla likuphushe noma sewuphelwa amandla liyakuphusha. Nali izwi liyasithembisa izinto uNkulunkulu asenzela zona, nasithembise zona. These are his promises. And mawujwayele ukwazi imisebenzi yakhe, wazi uNkulunkulu, uyazi ukuthi uzodeliver. Under no circumstances should you abandon yourself with your own battles. You cannot be wanting to fight your own battles. You cannot cry ngenxa yesomiso ngoba uNkulunkulu sekuthembisile ukuthi uzokwenzelani. Labo abenza okubi ungazama ukuthi wena uzilwele nabo. uNkulunkulu akazoyifuna leyo nto ngoba uzama ukuzenza yena, uzama ukuthatha indawo yakhe. Yekelela konke ezandleni zomdali okubekile kulomhlaba ukuthi kube uyena obonayo ukuthi wenze njani ngoba nali izwi liyasithembisa ukuthi asiyolala silambile, asiyohambaze, kanti futhi labo abenza okubi bayothola umvuzo bese kuthi laba abakhalela kuye nabo bayothola umvuzo. Mayibongwe ke inkosi. Kodwa ke awuhambi uba isiwula ngoba nakho wena ke uthanda uNkulunkulu. Amen.